inqwado phapha. Hlezi ngitshela ukuthi leli khasi leli elezemfundo ne-entertainment lapho nalapho ngoba asifuni ukunibhora bakithi. Asifuni ukuthi nithi imfundo. Niyabona sinilethela isitayela, sinilethela imfundo ngesitayela. Ngithi-ke mina ngisacela ni-subscribe. Ngoba mungasubscribe-anga ngeke uzokwazi uku-applyela le bazari leyala ekhaya. Uhambe uyosifollowa nawamanye ama-page wethu, usibheke ku-TikTok, usibheke ku-Facebook, usibheke naku-X. Ngoba hlezi siniphathele izinto ey'khala kahle. Namhlanje nginiphathele isilongo esiphuma le kwesobiyela. Athi ngingamkhulumeli, athi ngingakhulumi kakhulu, anibingelele kodwa bengifisa nje athi meqala asishaye ngento encane. Bhuti aweshe mabhemosha ngaphathi ngaphandla kwezindlela ebekho Sentambo wasobuka mina kwesakabiyela kuthi kwesakabiyela sisi hayi kosobiyela kodwa phela kuyafundwa kwesakabiyela ngizolo wakhoza ngaNtombela. Before siqale le interview le bengifisa nje ukuthi usiphe umuntu nje sike sizwe ukuthi lo muntu lehlezi nayo yena ngempela yini. Akube njalo sisi. Babukeli bami ngathi uzothi wawuphi mingabe ungazwanga lento eqeda ukwenzeka la. Mina uMamsuthu, uMamsengesho, unqando phapha nozakwethu uMpetule sisenzele ingoma phela. Hayi cha, angazi mina niyothi nifunani ngoba ngiyantshela ukuthi subscribe-ani ngoba ngizogcina niphuthelwa yilokho. Kubiye ngoba akasakwazanga ukugida ngoba asinasi ispace benizobona umhlola. Asibuyeleni. But ngisacela ukutshela ababukeli bami ukuthi sihlezi nobani, uphuma kuphi, sikwazi ngani. Mfowethu cha ukubingelela nje ke ukuqondile manje wasekhaya. Ngathi nje ke sanibonani babukeli bemphehlo Wemfundo. Uvele empini uDenisi ozala kwaKhoza wakwaNtombela okhulela ubuka kwesakabiyela isigodi ngaphansi kweNkosubiyela ngaphansi komasipala uMthonjaneni ngaphansi kaMeya uBiyela ngaphansi kwekhansela uNtsele ngaphansi kwenduna uShandu. Uyena ke lo owaziwa ngelika Sgwebo Sentambo ngokomsebenzi ke uNkulunkulu ake phawona ukuthi ngiyiphilise ngawo. Kanti bayayiqamba amagama akho umuntu aziphi igama athi hayi mina ngiyusibani ngoba ebona umsebenzi wakhe noma aliqanjwe oza kwabo ukuthi leli siyakunikeza ngoba wenza into ethize. Leli likavele empini liqhamuka kuphi? Igama lami leli elikwi-ID yami engaliqanjwe umalume olamana nomama uyayichaza ke izathu zakhe ukuthi wayengiqambelani ngokuthi ke
kokukhona kokugejana nendoda ubaba ngoba engafuni ukwenza izinto ngendlela. Wagcina ke sekubonana ukuthi manje ngathi ngizalwe empini ngoba le ndoda mayiqhamuka fanele maqhamuka malume fanele ibaleke ngoba ehlala ibaleka. So ke wagcina sengiqamba ke nguvele empini kusho ukuthi ngiqhamuka kanjalo. So amagama njalo ke igama osuluqanjwe umuntu omdala ngisho bekuthiwa wena usukhulelwe uyalizwa ukuthi kwile igama elilumelayo kodwa isidingo sokulishintsha sikho ngoba lisuke linesizathu lapha eliqhamuka khona. Kahle kahle igama nje eliqanjwe umzali libalekile ngaphandle kwalawo siqamba wona. Before size siqhubeke kaze ngizwe nje ingoma le ethi imhlola. Like ukubona mhlawumbe ukuthi lisuke bengathi lisukela kuleli gama ukuthi bayangisukela bathi nginempi. Like ukubona ukuthi kusukela kulona leli gama. No akusukele egameni. Nginenkinga ke. Ngeke ngisho ukuthi ibhadi nginenkinga mina ngilo muntu odalwe ngendlela ukuthi ungijajeka kalula. Umuntu uyakwazi nje ukuthi ethi mayibona mina bese engibona ngomuntu okwazi ukwenza u1 no2 no3 kodwa uma usufikile wathola isikhathi sokuhlala nami bese uyabona ukuthi ayino lo muntu akayiyona lento esicabanga ukuthi iyona. Abantu abaningi bangazi njengomuntu onodlame kakhulu ngoba mangakutshela nje ukuthi ngisho mina ngeke ngithole kuthiwa ngingabalandeli bethi bazoshutha nami ayenziwa kimlonto. Hayi ngoba mhlawumbe ngibavimba kodwa nje nginalento yokuthi umuntu mayibona nibona isilwane uyabo. Indlela ke ngidalwe ngayo ngize ngishintshe ukuthi into mangayifuni angifuni manje angifuni ukuthi ngize nokufonela ukuthi angikuthanda into mangayifuni angifuni manje futhi mawukuthi fake kube lento yenziwayo lapho ukuthi ubone ukuthi angifuni yenziwa nje kuphele futhi kudlule qhutshekwe nempilo. Mase kuzoba idlele la Sgwebo. Ngiyafika because ilona esikwazi ngalo nabo bonke abalandeli bakwazi ukuthi uSgwebo Sentambo. Liqhamuka kanjani lo? Igama leli engaliqanjwa uMalumthwalofu. Eno baba uSphithiphithi wakwamkhizo sashona kuyena umuntu owangifaka estudio nje ukuthi ngicule. Ngokuthi bengikida kakhulu ingoma. Kulabo bengisuke nginabo ngaleso sikhathi. Bengingavamisa ukuthi kube khona ongihlulayo. So ke kusho ukuthi bengumuntu obagweba intambo ngoba lento yengoma iyahlekisa ngoba yabo nje ngingagida la endlini ukuthi ngihlula bonke abantu. Ngiphume ngaphandle kube khona abangihlulayo kodwa kulabo engangisuke ngilabo leso sikhathi akekho impela wayengihlule impela. Mase ngizwe ngiyaxolisa ukulandelela ngamagama akho wonke. Mase ngizwe bahube ekubiza ngoma solution. Uthini uthathe lapho ukuthi uma solution? Lelo ke cha angifuni ukuqamba manga. Igama elingenayo umlando. Igama nje ngeze usingisi ngasithanda nje ngase ngithi hayi uthi ngisithathe kube esami ngibe uma solution. Ngangenakho ukuthi igama elichazana ngikuzwe nje ngendlela ukuthi lisho ukuthini kodwa nje isingisi engasithanda. Ukuthi hayi lesingisi lesi angisebenzise ngivele ngibe uma solution uyabo. Okay. Yeah. Sibuyele la ukuthi ababukeli nabalandeli bakho bayathanda ukwazi ngomlando wakho ukuthi usuke kuphi nomculo uqale nini ukucula yini kwenziwa ngini emculweni size sifike kule album lethi sengiculele wona. Lento umculo ngathini angeke ngisho ukuthi ngisuke phi nomculo ngathi nje umculo ngikhuliswe yiwo ngoba umculo mina wasekhaya komama. Khumbula ukuthi lapha ekhaya komama khona uMalumthwalofu engimshiye ekhaya ngoba ngila kube khona ubhuti washi oma bethu balamana. So ke vele ke mangabe ukhulela ebantwini abanjalo ayikho into sport ozoyithanda okudlula into yasekhaya owazi ukuthi iyakuphilisa owazi ukuthi mayiphumile uMalumthwalofu wayosebenza ubuya no plastic uyabo. Okushuthi lokho khomba ukuthi indlela okuphilwa ngayikhaya. So ke into yami eyasekhaya ngokomculo mina ngiqale ukusebenza nabaculi cishe bengineminyaka u13 mangaphosisi bengineminyaka u13. Ngigidela abaculi abaningi ke lapho ngibaloba uMphehli uboneni uSphithiphithi yibo uMalumthwalofu ukhwele ebhasini baningi. Kodwa nje ngiyengini isikhathi sokuhlala ngibacabange bafika ku25 abantu engibasebenzelile before nje ngizoba uSgwebo. Ukuba uSgwebo ke ngiqale ngo2008.
ya 2008 uba uSgwebo nje ngiqale ke ngikhiphe i-album ke ngaba uSgwebo nakhona ukukhipha kwami i-album ngifisa lokhu nje abantu bekwazi ngikuveze kunensizwa yakamajola okwakuthiwa ukhwele ebhasini ukhwele ebhasini naye wayevele ngokuthi wayecule Emisakazweni elingisa ingoma kaBaba uShwi okushuthi ke kwase kuba nobaba ke owamthanda okubaba uSomnandi wayithanda le ndoda ecula lapha eredweni wayifuna wazayithola wayifaka estudio thina sasigidela ukhwele ebhasini ngokuqala nje uba uSgwebo ngiqale ngigidela ukhwele ebhasini silokhu sivashela usiphithiphithi kushuthi masicula nje sihlalela endlini siyiculela nje ke sisadla into zethu ngoba kunentathi zile lokhu sidla ke nathi wagcinezwa uthi ayingathi khona ithalente likhona la kwase ngifaka estudio kodwa nje umuntu ngempela ongenze ukuthi ngize ngene estudio ngibonakale ukuhamba nokhwele ebhasini yebo ngifuna usithathe ngathi uyasheshisa ngifuna uhambe nathi ngifuna nje ngoba kade ngisho ukuthi awusiqalise uqala ukukhipha ngiyakuzwa ukuthi uhambo lwakho liqale kanjani nomculo uliqale ekhaya into yasekhaya umculo umaskandi into yasekhaya wena ke usuyaqala ngo-2008 usuba uSgwebo Sentambo usuyameka ukuthi ngiuSgwebo Sentambo ke manje usuyaqala umculo uqale ngifuna ama-album ingoma zakho ekhiphile nje usihambise nazo yebo i-album yami yokuqala ngiyenze ngo-2008 kodwa ukuqala kwayo nje ukuthi ivele kubantu ivele ngo-2009 isihloko sakhona besithi unakane yazi sizongisholo ukuyilandelanisa noma ungayilandelanisa nje ngifuna loyo mlando nje yebo le unakane kube inkunzi ekhonya la kuzongihlula mangabe ngingaphosisi nje njengamanje emculweni ngineminyaka ewu17 ngosgwebo ngimele sengineminyaka ewu17 ngikhona endimeni okushuthi vele ama-album noma engakabaningi kakhulu ngoba bengibuye ngibe neqembu lama-130 so vele asema-album vele asengangidida ukuthi ngiwakhumbule ngoba siyabaculi nje kwenze khohlelana neingoma zakho ukuthi ingoma ethize kuyiphi album ususebenze kakhulu le ndima le ngokwami mangibuka isikhathi samanje ngendlela okwenza ngakhona ngiyibona sengisebenze kakhulu ngoba mina umculo ngusebenze bekusenzinyana ukuthi uvelele futhi ke mina ngibe nenhlahla ngoba ebaculini abadala ngibala ondidane ngibala obabusothole ngibala umqumeni bekuyithina igenge encane nje bifika so bekube kunzima ukuthi ngempela ungavelela ngaleso sikhathi ngoba bebexakile labo bantu engikhuluma ngabo bebexakile so akusafani namanje umuntu manje useke nje ethi mangabe kade shaya nje inakho njani istout sakhe ehambe estudio yocula uzokuthusa edumile useqashiwe so ke bekunzima kuqala ngiyakuzwa ngifuna ukubuza ukuthi the album lakho le ethi sengicule lo nyoko and mengifuna ukuthi ama-album wakho noma ingoma zakho mengaba uyibhala usuke kumuphi umuzwa noma usuke ubona something mase uyabhala size kuyona le album lethi sengicule lo nyoko uchaza ukuthini ngakho ngicela nje sisi ukuqala ngidlule nje la yabona into engizoyisho ngiyocela nje ukuthi nombani uyibambe la emculweni noma empilweni mawukhula uba nomuntu obukela kuyena ngesingisi bathi i-role model oba i-role model yakho obukela kuyena ukuthi yazi lo yamuntu right bayacula abanye noma bayakwenza abakwenza empilweni kodwa lo yamuntu indlela enza ngayo ihlukile futhi uhlale umuntu ebantwini mina nje mangabe ngikhula bengilandela bengithanda amashayina amahle kakhulu kweza ngalandela uMahawukela so ngokukhula ke kuba umfana nje ke ngumfana wasemakhaya bengibukela kubhuti noma ngathi kubaba ngimbiza ngakho konke usazwa understand usothole uthokozana langa ngoba igama lomsebenzi so yini bengiyibuka kuye bengibuka mangabe yabo nje mina ngiqala ukuyohlangana naye ngombingelela
wangihlonipha ngaze ngathuka nami ngingakabi umculi yabo ngathuka ukuthi lo muntu ohlonipha kangaka kuza kanjani so into yakho ngayilandela engisho ukuthi ke mina mangabe mangiqala nje ngizwa ku-interview ekhosini ngafona somnandi ngoba bekwazi ukuthi mangikhuluma ngiyahlaphaza vele ke nami ngeke nganakho ukuthi mangikhuluma nje ngibe samuntu ngathi uyaphoxa ngokuthi bengingakabi nayo into ethi uma uyokhuluma emsakazweni ukhetha amagama ikuphi okukhulumayo ikuphi ongakukhulumi bengazi ukuthi nje isiZulu sithi uyabona so ngimfonela ubhuti ngimtshethi ngemsakazweni angihleke nje lokho ukuthi ngemsakazweni ithi na 45 ngifike ngithini athi hayi uzofika ubone ukuthi ukuphi okushoyo yabo mangibuya emsakazweni ngizofonela yena futhi ngiphuma nje ubhuti angibhedanga ngani bengimcela mina ubhuti bengimsebenzisa kahle ngithi bhuti ngiyokhoza ngicela ungilalele yabo so ke kwaya nje ke ngayithanda impilo yakhe ngilayela ingoma zakhe mungalalela ingoma ikaSothole kusukela ekuqaleni ngaso sonke isikhathi ihlala ikhona ingoma yokweshela thina sabafana basemakhaya ihlala ikhona ingoma yokweshela kuhlale kunengoma ekhulumela umuntu wesilisa ohlukumezekile noma ongekho esimeni right ukuphilisa abantwana bakhe kuhlale kunengoma ekhulumela abantu besifazane ngokuhlukumezeka kwabo so ngayibuka lento ukuthi ingoma ekaSothole zine message mina mangakutshela ngiganwe tu yena ukuthi nangu lo baba uganiwe awuthi ngiganwe ngoba ngathi kuye ngerole model yakhe mungabheka igenge engangami khona abadala kunami abaganiwe hayi ukuthi amandla banawo amandla inkinga lento yokufuna ukubamba izinto eziningi ngesikhathi esisodwa uyabo kanti umculo wethu awukuvumeli lokho umculo mawuqashweni namhlanje imali yomculo ingaxolisa ukusho lokho imali yomculo iyafana nemali yokwebiwa ngoba ivele ifike isihamba manje uvele uyisebenzise inkingeni manje futhi ngoba sebegqoka nje manje uvele uyothenga isicathulo sa6000 ngaleso sikhathi awunandle ekhaya awunayo imbuzo ukuthi uma ufihlwa kuhlanjwe ngayo izandla kodwa impahla onazo endlini ungathenga amakhumbi enqwaba uyabo so lonto ayiwakho umqondo so ke mina ngibukela kusomnandi konke engikwenzayo hayi kodwa lokhu kwamike ukuthi ngibuye ngigejeke nami ngisose ngiphume esandleni lapho njengomuntu kodwa nje okuningi kwempilo ngibukela kuyena ngoba ngisho ukuphuma nje ngakho umuzi noma ngewona wami kuwo omkhulu kodwa ukwakha nje umuzi wakhe yimina ngihlale kuwo nomkami ngabukela kuyena ukuthi ayikhe nangu ubhuti wakhile kade asowaqhika sizindaweni ethize manje uyayibona lonto ngifuna ukuzalana ke manje embuzweni wakho ukuthi senicule lo nyoko yabona mfowethu kubhlungu ngiyadabukisa ukuthi njengamanje mangabe uthi uyabheka sinemicimbi esiqashwa kuyona ngokuthi kumele ube nabalandeli abangakanani noma ube nama-millions amangakanani ukuthi uqashwe uyangithola muthi uyabheka anginankinga nokuqashwa kwabafowethu ngoba vele umuntu mangabe enze umsebenzi noma enze something ubiza abantu abadingayo uyabo kodwa uma wathi uyalalela u95 walezi ingoma zalabo abantu ababeziwe ayikho ingoma eculwa ngokwakha ayikho ingoma eculwa ngokwakha ikhaya uyabona into abayenzayo ba-against amadoda uyabona amadoda umuntu uyabheka manje awasenamhlaba ngoba kunabafana abathi amadoda awashiswe khona abathi amadoda izinja abaculayo uyabona abacula leyo nto manje okusho ukuthi sebeculela omababo manje ukuthi bona bajabulisa omababo bathi uthini ngomuntu umfana uzokhula nawe kuubaba uzale ngaphandle ingane ungamnayo amandla okondla njengoba manje sikhule mhlawumbe bangasihlawula hayi ukuthi babe ngathanda ukusihlawula bayathanda amandla awavuma uyabo so wena uma usucindezela enye indoda nawe uzokhula ube yiyona uthi leli zwe aliphile kanjani yabo nje manje ungabheka angazi uzokhuluma ngeqisi bungabheka manje kunengoma engane Zoma yayithi angazi bave nje uyithatha bafika lapha baya khona kwanengoma ethi iphenti lami njengamanje ayisaqhubeka akusekho ukuthi bathini yini umculo wamantombazana uthathwa abafana ingane Zoma ayisazi izothini manje sekuyibona abantu baqomile manje gcina ungasathi umfana uqoma ukuthini manje omunye ethi uyahlola ethi uye emhlangeni uyohlola uyabo manje uthi ingane Zoma iculeni manje so ke njengamanje nje umculo dadewethu ufile kakhulu mfowethu kakhulu ubulawa abantu abazocula ngendaba yetrend umculo manje ubulawa yitrend ngoba umuntu manje uvela acule manje uzokuthi umuntu unengoma eyodwa uzokukhulunywa ngayo umhlaba wonke yabo lo muntu wasesikhathi uhlala kubo
futhi mhlawumbe akasangisho ekhaya umuntu ohlala emzini mhlophe emkhukhwini uyacula athola imali emkhukhwini ayiqedela khona uyabona kushiwa thina siganiwe sinezingane siganiwe sinabafazi sabalande makubo sabalethe emakhaya yabo mina nje bakungiqashwe yangilimaza ngoba futhi uthini uthi manje lento engiphila ngayo ayisasebenzi yabo kanti ngoba sibadala emculweni nje ngeke ngizwe nje abantu bethi ngathi umculo uyathuthuka manje ekwanja umculo ufa impela ke manje umculo manje usufila usathuthuka yabona ungathi uyabheka ezikoleni kwaqalwa nezikole bafundo baba ezikoleni yabo ama crash afika manje awukwazi ukuthatha icollege wena uthi crash kahle thina silama thina icollege o12 no baba usomnandi no bani ibona abantu abayicollege wona umculo wangempela loyana uyabo manje ukwazi ukuthi wena uzobukela phansi lo umculo loya bese uzonakala abantu bamanje abazi ukuthi baqomile manje ngokufika nje uyayibona lonto so bafowethu angazi lento ukuthi ingalungiseka kanjani nanokuthi ke into elimaza abaculi manje ile ndaba ukuthi mose studio bese ungafuni ukuboniswa wena ufika nengoma nje ithena shaya insizwa ngoba umuntu ukufethu ushaya insizwa umuzi uthi asiyophuza umuzi uthi asiyosha engomeni yodwa ushinto eziningi engomeni yodwa ugcina ngasamnika umqondo uthi lo muntu uthini idida kwayena manje uyabo wakhuluma umuntu okasibiya ngalokho so ke ngiyacela nje ukuthi thina nje yabo nje ubaba somnandi ngemuzo Emisakazweni ethi yena uno producer yena uphatha awukwazi ucula ngena uproducer ngoba umucula ngale kunomuntu ofanele lokho econtroller ekutshela ukuthi ekubize ethi hayi kukhiphe lokhu faka lokhu manje laba basakwenza lonto leyo uyacula nje engene ku TikTok aphushe lonto yakhe ayithandeka amantombazane sithuko ngayo ke yabo nje mina mangixabene nomasibisi manje angize ngifunde isixabene ngizwa ngengoma lokho ingoma repeat uthi hayi lengoma ithini manje sengiyabona ukuthi sekuxatshenwe la yabo uthothi icula indoda enye lo ngoma leyo sonke isikhathi asiseke ithi uzothi kuze ngimbuze ukuthi ixatshenwe ngizwa ngengoma mina lokho iphindi ukuthi sekunjalo akusakuhle bese kwabuhlungu ukuthi uthi lo ngoma leyo icula umuntu wesilisa uyabo ngoba inkinga ekhona ke manje futhi enye esinayo mina ngithema ngikhula emculweni noma ngikhula nje ngiyocela ukubiza leli gama yebo ubungathi umfazi kaSgwebo muhle ungena umfazi inhlamba leyo uyeyisa nalapho ngicela umfazi womuntu uyabona awuyisho lonto kodwa manje uyakwazi ukuza umculo ecula ethena abafazi bakuthi uthatha aganiwe kanabo anamshindana uyabo so nje into engicacile ezofana siyilungise ukuze sikwazi ukukhula siphile sebe abafana singabe abaculi abafana yebo ngiyakuzwa usungandisile la ngama-album wakho ngifisa ukwazi ukuthi iyiphi i-album yakho wathi uyayikhipha yashaya ihit mase wabona ukuthi ya uSgwebo ke lo sengiphumeleleke manje kumaskandi azi lento fethu umuntu uyahleka phela ngoba isidlule yazi mina kuma-album enginawo mina i-album engiqale ngayo ukubona ukuthi awukhona ukuthi uyimali nge-album i-album yami binengoma ethi alibuyele kuzuma isithini angisazi systematic nini onke la album ade ngakhiphile belalelwa esebenza futhi kodwa ayikho imali ekeza kimi okushuthi nje uyimpendulo ethi album angisazi hlosa ukuthi sithini ngoba kodwa yango 2021 Sisalapho nje ngoba usuze wayikhuluma le ndaba le ukuthi alibuyele kuzoma. Muthi alibuyele kuzoma ngoba phela ngiyacabanga ukuthi uzoma ngalesikhathi leso ukuthi alibuyele kuzoma ebengasekho kwezombuso. Ubuprofetha ukuthi kusazoba khona iMK ngoba nje namanje nje idume kakhulu le ngoma ngoba kade kukhona ezokhetho. Uzuma ngabe kukhona ekunhlanganisayo noma nje kwasuka kuwena ukuthi cha alibuyele kuzuma ngobani? Yabona mfowethu uqondisa inkulumo ngingathenga amehla abantu bese ngizenza umuntu ongathi manje sengugobela omkhulu sengikwazi ukubona into engakenzeki. Angeke ngikwazi ukuqamba amanga. Ingoma le ethi alibuyele kuzuma ingoma engathi ngangila igoli ngize studio sengiqedile futhi
ngiyomixa ngakusasa khona ukuthi ukumixa mo CD ngaphupha ngicula okay yabo ngaphupha nje ngicula ngingayilidi ngibheka lokuthi alibuyele kuzuma ngavuka ekuseni ngafika ngatshela umzama ngihamba nomuntu mfowethu kuthi TV ngathi yazi khona ngoma ade ngiphupha 80 wathi yena hayi singayicula phela mawukuthi uzoba nazo ukuthi sibekaphi ngase ngiyayicula akukho kwakungihlanganisa noZuma ukuthi siyaxoxa futhi ke lwana ubaba umdala nje ke mungakhumbula nje masingakhuluma ngobaba uZuma yebo uZuma kade eyingxenye yeqembu ethize manje seyingxenye yeqembu ethize kodwa ekujuleni wenhliziyo yakho nawe uyathi akekho umuntu ongomthanda ubaba uZuma yebo ngisho ukuthi uyiliphi iqembu ngoba ubaba lana nobuntu umnumzane owenza izinto futhi ezenziwe emakhaya ezintweni zonke azenzayo akukho kushintsha isintu sakithi sikushiyeke ngokuvota ukuthi ubani votele bani yabo ingakho nje ubona manje ngathi emaqenjini epolitiki amaningi ufika waphazamisa ngoba ingoba ethandwa hayi ukuthi abantu bayamazi yena siqu sakhe so ke engomeni nje leyo akukho kwangihlanganisa naye futhi ngangathi kuzoba njena futhi ngangahlangena napolitiki leyo alikho iqembu engathi ngimngalo ngiyilona cha kwayiqondanela nje sibuyeleke la kade usachaza ukuthi ngiyakuzwa ukuthi cha ngoba ubaba uZuma umuntu wesintu ingako kade umphakamisa sibuyeleke la ukuthi kade usangichazela ukuthi iyona ingoma iyona album yokuqala eyakukhuphula iyona ingoma yokuqala wabona ukuthi cha ngiwuSgwebo la ungaqhubeka nje lapho iyona ngoma ke le iyona album le ngathi ingisebenzelile ngoba kunesikhathi esike safika sokuthi abantu bekwazi ukungena ezitolo umuntu ethathe lokho angenakho ngaphandle kokukhokha ukudaba kade kuno yeah so iyona ngoba ibisebenza kakhulu abantu bebeyisebenzisa ngoba yabo unganothisa nje ubungafunga ukuthi ngangikhiphele bona abantu bayithandile kakhulu lapho kanti ngenhlanhla khona umbhemo wayengitholile ukuthi kayithonga ngenzela lento ke yokudownload ingoma uyabo wangitshela ukuthi lento izokufakela imali ngaqala nje ngangayibona lonto leyo kahle uthe emva kwenyanga ezintathu ngabona kunemali engenayo ecishe 28,000 mangaphose ibhalonsi kayithonga ngamfonela noba ngangingayitsheli phela ukuthi imali yalento wase ngithi hayi imali le iyenziwe ile ngoma uyabo so ngase ngiyaqala ngase ngibuyisa umqondo othaba le ngoma le ngiba amasidiya ngaphezulu mhlambe kuka lokunjalo manje ka 19 noma ka 20 kwenzakalana lama album amanye kanti uyabo so ngiyona album le engenze ngempela ngakwazi ukuthi ekhaya kube nezimbuzi ngakwazi ukuthi ekhaya ngikwazi ukuthola into yokuhamba uyabona yebo so uyabo ngakwazi nanokuthi ngingene ke sitolo impela ngikwazi ukuthenga into nami negama engathi original uyabona ubonakala ukuthi ya uyabo so ke yona album engenze ngayibona ngathi ngumculi uyabo izeke phela ifikele ezimeni ke manje ukuthi vele umculo nawo usuzoshintsha usuzoba lento yona manje yeah sisalapho nje ekutheni ukukhuphulelile igama lakho ingoma le ethi ayibuyele kuzoma buke kunengoma la ethi ngabe iqiniso yini Sgwebo ukuthi kuyagwazwa Emisakazweni angikwazi kulabanye ibhimbi bengifuna ukuzwa ngayo futhi ukuthi kumayelana nani usuke wagwaza ngaphambilini Emisakazweni iqhamukapi yabona nje mfowethu le ngoma ngayishintsha kahle lento ngikade ngisho ukuthi kuyasiza ukuthi ube nomuntu o-producer noma ube no-engineer ozomnika ilungelo lokuthi mfowethu mawukhona ongabuzwa kahle cela unginqamule okay ngeke sibone nje mina ngisebenza nomzamo umzamo useyangazi ukuthi okay uSgwebo ngoba ecula nje lento ayicula nawe uyayizwa ukuthi ayikho so ngiyamtshela angitshela kube usibiye emashingeni usibiye uyazi usibiye kunengoma nje angakhele yona enayo iyona ehamba phambili njengamanje engomeni zami mina ngiyahamba ngiye studio nginakho nje mfowethu iphethe ingoma zami uma ngifika studio mina yazi kuyenza ngicule uthothi i-album nengoma ezo14 into ingoma ezenziwa yimimbili yini abantu engizoyina ngiyabanika ilungelo lokungibonisa uyabona ngoba uma ngiculela abantu
ngoba kuyenzeka into yakhe unomuzwa ukuthi lento ngifuna ukuyolwa ngayo afike omnye ubona ukuthi hayi lento ngeke akusiyo le yeah mawumuntu wazi ukuthatha imbono yabantu uyakwazi ukuthatha lo mbono so le yangoma yayisho nje ngqo ukuthi Emisakazweni kuyagwazwa ngoba vele kuyagwazwa vele uyabona so into yakho nayiqondile ukuthi bayasigwazisa ukuze bezohlala uyabona ingoma nje ayiqonde kanjalo futhi ke bangibonisa abafowethu ukuthi hayi angishintshe ongcono ngikhumbula kahle ukuthi umuntu wathi angithi ongcono ukwazi ngoba emnandi kwasho phatha ngoba yena ngishaya keyboard ngaso sikhathi wathi cha ishintshe lapha emngane khona izodlaleka yabo ingaphatheka kabi ukuthi ngoba akusiyo lento engifuna ukuyisho ifike kulabo bantu ngoba ngangidiniwe leso sikhathi yabo ngawukuthi mangikhumbula kahle yavalwa ngoba Emisakazweni sengiyishintshile yavalwa yazophuma nje ephepheni ukuthi ivaliwe ngoba sasubmithe yona vele ukuthi beyidlale yona yabo kwaya ngazo sebeyidlala nami ngamanga sekubuye kwenza njani ngoba mfowethu ngizokusho lokhu kubaba kunjalo abaculi futhi bathwele kanzima yabo kunabaculi abaculayo mfowethu yabona ungaphuma uye emgwaqweni nje manje la kunabaculi abacula ukudlula thina kunomuntu ocula ongafike ephesheya mawafika umuzi ukuthi umuntu lokhele umuntu mangamthatha ngimuse endaweni ethize ngadlula ephesheya uyabona kodwa usiza abatholi ufike wazama manje ungena e-studio la amancane uthola e-studio kuyarekhoda nidle ngisho ukudla iphumelela album mase kumele ungena Emisakazweni umuntu osemsakazweni osebenza uhola nge-15 aphinda khangeze kuyimali futhi mawungenayo nje ungadlalwa futhi so nje futhi Emisakazweni vele basigwazisa nabo futhi bayakwazi lokho ukuthi bazokuthatha kanjani futhi akuhlangana nalonto ngoba vele ayiseke into esisebenzela ngomsakazo manje ngoba Emisakazweni umuntu udlala umngane wakhe yabona nje futhi yabona ngishaya impela namhlanje uyabona kunento ekhona Emisakazweni yokuthi kuthathwa abantu ababili thothi kulanda amakhansela kulanda ikhansela laseThonjaneni ikhansela laseMsinga kuthiwa bazokhetha ingoma umuntu ezenza ingoma 55 uyazi kunabantu abadlala inyanga ezo4 uthola umuntu uyadlala ngisho naphakathi kweinsuku kodwa ngesabatha shosho uzoba khona ngoba abanye bemkhethe bezobe babili usuku lodwa uyabona isiza abantu lonto leyo yini ngingalanda abaculi bezoyikhulumela bona kwenza ama interview njengaqala kulanda umuntu esingamazi ngokuthi umuntu nje uthuka inhlamba ku TikTok usezolanda uselethe radioweni nalezi ingoma futhi umuntu uyalandela ayikhethwe labantu la omunye ukwedlala ingoma umuntu akathi igama lomculo babhalelwa yiba abasakazi okushuthi abantu abacinezela thina abasakazi vele yabo kunento engenasidingo nje ezenzakala engenasidingo uyabo uzokuthola ukuthi manje kuthiwa kufuneka imiliyoni uzoshaya njani imiliyoni ngizothatha ungadlala abantu bedlala abangani babo khona bezokuqasha bafuna imiliyoni kuwena manje uyabona uzothatha phi imiliyoni yabo ngabe sikhona isigameko mhlawumbe ngiyakuza indlela okhuluma ngayo okhuluma ngendlela yokuthi cha uyayazi lento leyo okhuluma ngayo like ngabe khona isigameko esesike sakwehlela wena like esikanjalo mina sesiningi futhi sesingakhulumeli iningi ukuthi phela nakho ngeke ngibiza amagama abantu mina iningi mina yabo nje mina futhi mina iningi phela futhi nje lento iyangidina nje ngoba abantu abenza lento futhi emakubo bayondla kwaphiwe ba right bejike bezogcinezela thina singenalutho futhi yabo yabo nje futhi abasakazi bagcinezela abaculi bese kuzoba nabahleli bemcimbiki sinenkinga nje iningi nje lapha kumasikhathi kwenzakalani ngabahleli bemcimbi angazi ukuthi lento izolungiseka kanjani yabo kunamaqembu nje okhozini nomuntu oneqembu lakhe awubona ukuthi okay abaculi bakhe umuzwa ngisho bafaka ukuthi laba bami lo muntu uyamuzwa lo muntu azambonga umuntu uthi mhlasimpe kade edlala wena ebese edlala ingoma embili emva kwakho ebese lingashiyo neni babili kusho nje umuntu oyedwa kodwa sizibani banethi uyabo leo nto yenza nibulala igama uyabo so ke iyafana nje abahleli bemcimbi ukuthi uyabheka manje banama group apha uyabo omunye manje umcimbi kubiza iqembu lakhe ebese econonisela mhlawumbe ngababili awumelona iqembu lakhe omunye ubiza iqembu lakhe yabo so nje angazi bafowethu lapha kuMphehli Wemfundo ukuthi nina nisizela nayo singenza njani yini nisizela nayo
ngoba sathembi lutho nama-TV amanye afana nani anamanga nawo ngokwawo axova izinto. So nje ngiyacela bafowethu ukuthi naniza kithi nize ngeqiniso ngempela bafowethu ngoba sixakekile. Thina siza ngeqiniso la kuningi esikuhlelile for abaculi bamaskandi ngoba siyayibona lezi zinto lezi. Sithe mehlala phansi sikhuluma ngemfundo nomphathi neqembu lonke lomphehlo wemfundo sabona ukuthi siyayisiza imfundo kodwa nala ngakithi umaskandi nangu ushona phansi asike sizame indlela yokuthi sisize ingane uplifte like same time sibe sisiza nabantu bamaskandi. So sibone lezi zinto lezokhuluma ngazo ukuthi abaculi bamaskandi bacindezelekile kuningi esiza nawo nje maduzane ngingeke ngize ngisho ukuthi nini kodwa kunomcimbi nje ohlelwayo siubiza ngomphehlo wemfundo maskandi festival. Lo mcimbi lo uzo fundraisera izingane ukuthi sikwazi ukufunda izingane kodwa usuzobe sibeke bani sobe sibeka abaculi bamaskandi ngaphambili. So kuningi sinzela nawo ungasabi yebo sisalapho yazi kukhona into engingayibona la ku social media ngathi ngithi hawu Nkosi yami and mase ngabuyela eingomeni zika Sgwebo ngathi mengithi ngiyalalela uSgwebo uthi kukhona inyoka yedlozi ngabe nganga understand ukuthi mhlawumbe ngabe uyithathile lento ethathwayo noma inyoka yedlozi lasuke ibambe lapha ngoba esho engomeni yakhe sacela usicacisele lapho. Ngani mfowethu Ubusho ukuthi inyoka yedlozi inyoka enjani and unayo yini wena? Kodwa futhi uyabona kufanele ukuhlala nje uzoyazi nganyaka inyoka yedlozi. Khona le ngoma lethu umabulabula inyoka yedlozi. Awubuza ingoma wena hayi into oyibona eTikTok. Kukhona nento engingayibona nje ngathi ngithi ngiyabheka kukhona nje inyoka. Wena ubuza indaba yenyoka. Yebo nengoma ngikubuza konke. Cha nje mfowethu lokhu yana kwenyoka khona inyoka le inhlwathi eyayisemotweni. Mina mfowethu ngumuntu wasemakhaya wesintu. Njengoba ngeke ngasho ukuthi ubani umuntu oyi-role model yami. Ngoba ungazibona ephethe inyoka nje vela ngisoze ngayiphatha inyoka. Uyabo? Futhi ayikho lento eshoyo ukuthi Qondisa eyithathile lethathwayo. So ke mangabe kungathiwa ngenza lonto usuphambene nomthetho. So inyoka la nje yayishayiswa umuntu engangimlandela ngemuva ngokuthi wathi mayibrekela ngacishe ngashayisana naye. So ngabe sengimuntu khona umuntu ubulala inyoka wayesethi okay ucela simshuthe nayo. Okay. Ngasethi ngicela nami ngishuthe nayo ngifuna ukususa umsindo. Khona kodwa ayibeke emotweni ngaze ngibambe usho ibaba ngangiyisapha. Cishe uyabona uma ngithi nami ngiyayisapha. Ngathi into efile leyana yashutha nje wayithatha ubaba e5 wahamba nayo. Yeah. Okay, manje muthi umabulabula inyoka yedlozi. Uthini pho? Mangithi umabonabula lengoma le ecula ngabafowethu laba abayizigwili. Yabona kade ngididanga impela. Kunabafowethu engathini esiba abanotho. Mungathi uyabheka iningi labo bahamba nabantu ababaqaphi babo. Yabo. Ngicabanga ukuthi ke umuntu mayesuke egadiwe ngoba kusuke kunesimo esingamenza ukuthi ngigcine meswela mawukuthi abekho abantu abamqaphile. So ngisho lonto ukuthi yena usibanibani umabona bulawa njengenyoka yedlozi. Ngoba vele umbona inyoka vele inyoka fanele ishawe. Uyayibona lonto. So ngisho leso simo leso akukho ukuthini ukuthinta idlozi engangikhuluma. Hayi sekucaciselekile ngiyathemba namabukeli bayezwa ukuthi akuyona into etheni ngoba phela sesithukile ukuthi ha uSgwebo uthathile yini lento cha nangesholo ngomlomo wakho ukuthi akasoze ayithatha lento ethathwayo ngoba umuntu abukela kuyena akakaza akwenze lokho. Cha ngiyakuzwa bhuti ukuthi uthini. Ngike ngakubona komunye umcimbi eThekwini. Ngazwa ukukhala ukuthi hayibo naku stage wathi waphuma umanzi de. Kusuke sekwenzakalani musa stage? Ngicabanga ukuthi impendulo yakho nje ayizuba yinde kakhulu. Njengoba nje seyabaculi bamaskandi into yamaskandi umaskandi kahle noma ke kungazi noma ngiyaphosisa yini kodwa
ubaba kaMaskandi ingoma ngoba ungathi uyabheka abaculi abaningi noma nami ngiyibale mina isikhathi esiningi ngicula ingoma zamagosa engoma ngiyobunga nje ingoma ngafika kwale ngoma engiyithandayo ngikhuluma negosi le ngoma icula bathi ayingikhandele ngiyithathe mina ngiyifaka enakhunjeni e-studio yabo so ke mangabe suke siqashwe emcimbini njengoba uthi ngibone lapha emcimbini obulapha eThekwini angikwazi phela ukuthi ngingafike nguthengisele iCD uhambe uyelalela endlini yep ebese ngifika mina mase ngizoperformance ngiqashiwe usuzongibuka ungabikho umehluko entweni oyizwe endlini nento ozoyibona yabo so ke into esuke ibalekile emcimbini performance ukugida so ngisuke ngenza lento mina yengoma kahle kahle ngoba ingoma into engisuke ngicula into engisuke ngiyithathe ingomeni vele so kufanele ngenze nomuntu onginikele ingoma ajabule mayengibona ukuthi okay nangu lo muntu wenza lento esiyenzayo nathi ngoba ungathi uyabheka manje amagosa engoma acwasekile kakhulu yabo kulo maskade bangafuni ukusondela ebantwini bengoma ubona ngathi yena uzoyiphoqa mayobuka ingoma yabo kodwa kugcineni umuzo secula futhi ingoma zabo la abantu angafuni ukuya kubo yabo so ke mina ngifuna ukuyisondeza kubo mungalalela nje leli gama ngizolokhu ngishilo ningaphathi kabi angithengi mehla umuntu kunoba usomnandi wayicula ngamagoso uma senior umuntu wesibili ucula ngamagoso mina ngilandela usomnandi somdelicious abanye ngamagoso manje uyabo yini ingoba lento esiyiphilayo noba usomnandi nabanye into vele yasemakhaya uyabo into engisheshe ngizwe mayikhuluma ngayo mayikhuluma ngoma senior abantu engibaziyo uyabona manje waqhathwa obani noma ngangekho mina kodwa uyayazi lento ekukhulunywa ngayo lento yokuqhathwa kanti ngiyayingeyona into embi ngoba nangu bakucula ngayo nama ngicula yabo so ke ikubona uma ngijulukile nje ngisuke kuvuka lonke lelo singa lolo ukuthi hey nami ngaqhathwa obani manje la fanele ngiyilwe manje noma bengasekho bakhona bebona ukuthi lo muntu ufuze bani yabona noma kuyasho ukuthi wabonela kubani nako ukusaba mengaba uza nabantu abangaka e-stage ngiyengizwa ukuthi awuthanda ukubabiza ngamakita ngoma muna makita ngoma mangaka e-stage awunako ukusaba ukuthi mhlambe lokho kungenza abahleli bomcimbi baxwaye ukuthi hawo manje usuzosibulalela e-stage yindaba manje usuza namakita ngoma mangaka iyona into engafika ngayo leya iyona nto nje engafika ngayo leyana engaziwa ngayo nanokuthi ke mina bengiperforma bengine competition nabafana bakadlahla ngathi uyabona abafana badlala bangafanani so bekuphoqa nami ukuthi ngoba bengithatha ngisho ngakwazi ukugida simpintshise ngemuva sifuna kuthiwa sibaningi uyabo so ke nje anginakho kusaba umuntu mayiqasha uSgwebo usukathi uzobuka ingoma yabo nje mina futhi mangakutshela ukwazi lokhu nabanye futhi ufuna into beyibuke beyizwe kahle yabona abaculi abaperformela abantu ngikhuluma performance bedlule ku5 laba baye basuke phezulu thina bonke abedlule ku5 baculi sebeyayitshela abantu abayogida ingoma yazi nomuntu ozokuthuma skandi muthi aphamisa unyawo vele kwenza inkinga umuntu mayigqibelisa ngathi konke ayibonayo ubephatha unyawo lenkinga ugcina ungasathi umuntu uyiculelani lento ngoba akayazi abaculi nje abagidayo abadlule ku5 abaphefumela abantu lento efunekayo vele and ke futhi manje isikhathi samanje umuntu uyabheka lento yokubhinqa ngenyawo impela manje ifuna ukwazi isitori sakhe manje kodwa umuntu uyabheka kumpintshiswa la ubonayo ukuthi ayikho lento abayenzayo kodwa ibona nje abagijeza amakhanda ethu nje ayikho ukuthi sizoyenza ukufuna abagijeza abantu abanemali so babiza ngobhudo bakufanele sibabize ukuthiwa babize ngobhudo ayikho into sizoyenza uSgwebo mase bakhokhela kanjani bonke labantu akuyona into okumele uyenze ngemali uyabona nje mina mangingathekisela ngami mina ngiqashwe ngemali ukuthi inela i-transport kuphela kodwa angisho ukuthi angiyilapho futhi angibaphungula abantu ngoba engimshiya ukuthi ngimshiyelana uyabo uthatha abantu ngempela mabesibona bayajabula bezobhala ezinkundleni abanye besifona ukuthi hey naphefuma kamnandi Sgwebo abazi ukuthi kwesisikhathi sesiperformance lapho ayikho nalento esihambelile uyabona yini uthando uyabo mungabheka nje ngomendo asemakhaya amagosa awaholi kodwa mangathi uyobungoma nge25 uma ngabe umfana noma uyintombi yasemakhaya into nje eyigugu kuwe nge25 akuona amasaladi kuphela
ingoma nje ngithi yabo nje akunamagosa aqala ukujima mhlawumbe ngoMarch ajimela December akho mali abazoyithola kunalokho uzobethola imali ongcono ingoma ikhuthuza bona yabo so kulento ngisho ukuthi uthando luhamba phambili okunye nokunye kuba ibonus ke masithole lo muntu ke onobuntu nongaphilele ukuxhaphaza abantu uyakwenza okungcono kube khona isikutholayo. Hayi cha ngiyazwakala ngiyathemba ukuthi nababukeli bayakuzwa ukuthi lento le uyenza ngothando awuyenzeli amehla abantu awuyenzi ngoba naku ufuna ukuthenga ubuso bomuntu isuka kuwena ngaphakathi. Bese siza la kwezemfundo ukuthi yini ongayisho kumntwana omncane osakhula ekhaya obukela kuwena mayelana nemfundo mhlawumbe usephelelwa yithemba ukuthi hayi mina nendaba yesikole ngoba ekhaya mhlawumbe ayikho imali asibona abantu abanemali angisayifuni mina lento ngoba nakho mhlawumbe ubukela kuwena nakho Sgwebo uyakwazi nje ukuphila nakho uyakwazi ukucula nakho uyakwazi ukugida athole lezi imali ayitholayo nami sengihamba nalendlela le. Abona sisingimfowethu abona lento yokululeka umuntu ifuna ngathi impela lento ungayiphika ngaphakathi into sokumluleka ngayo kube into uyiphilayo ukuthi lo muntu lento engithi akayenza ngempela mayibona uyayibona nami ngikhuluma ngiyayizwa ngiyayiphila mina ngibe nebhada nami impela umhlahla ngiyaxolisa makuzozwakala kabi kodwa phela abafowethu abafundi mina nje mfowethu esikoleni ngene mina ngo1990 ngifuna first year isikole lapho ngazona usuku lokuqala ngifika nje usuku lokuqala nje isikole nje engafiki nje ngathi lento ayihambisani nami ngempela engizoyimela so nakuba nje yabo imali ngitshela mina ngamfowethu ukuthi ukufika kwami ka5 mina nginamaklasi engafundanga ngoba ngangiphuma ekhaya umuntu wesikoleni ukuthi ngihlala entabeni isikhathi ukuthi kuphaswe ngangayilanda ireport mesuthini ekhaya mesuthini ekhaya cha ngizomela bangisuka first year ngifike ngena second year awusabuyele emuva noma bangathini kwakunganakwa vele kuqala mina nje kwa5 phela ngafika kahlala kwakumela ngifunda 3 ngihamba ngaya ka5 ukuthi abangani bami base bangishiye ngakuthi base befunda 5 yabo u5 yona class icishe ngaphinda nga5 mangaphosisi manje usakwazi ukuphuma nga5 uyiwokhele futhi akuyeke phela manje e-school okay so mfowethu nje isikole mfowethu kodwa ke engingakusho ngicathi kumnandi ngami mina izingane zami ziyafunda futhi ke kwezidingayo manginamandla okwesikole ngiyayinika lelo thuba ukuthi okay nathi okufuna esikoleni hambani esikoleni angifuni befane nami ngoba mina nginesizathu esenza ukuthi isikole ngingasithandi so nesizathu uma ngabe bengenaso abaqhubeke befunde mina nezingane nje icishe zo3 ifunda lapha eOngoye yabo ngilengane ezimbili nezingane nazo manje enye ise crash mangaphosisi zisongoye ngiyabalekelela ngibalekelela khona kodwa ukhona uma wabe kodwa ngifuna ukuthi esikoleni kuthiwe sifundisa ukuthi cha kwenzeke lokho mina ngakulekelela ukuthi nje bakuthiwa kufuneka imali hamba uyofunda kuphela kodwa hayi ukuthi uzoxoxana nento zesikole angihlangani ngempela kodwa nje abafuthi abafunde mhlawumbe bona kuzobasiza yebo ngoba phela abantu abaphiwanga ngokufana nalokuthi into ebingiduduze ke mina ukuthi isikole vele ngingasithandi ayikho into engiyenza idinga isikole ukugida into yasekhaya isiZulu ukucula ngesiZulu umuntu mayengiqasha engasikhuluma ingisa siqede mina ngibona ngiprize imali mayethi 30000 ngiyawazi yabo mase betsayinisa izinto ezirong ke manje sayini mina ngifuna umuntu angitshela ukuthi unemali engaka ngizoya ngiyosebenza kodwa hayi ukuthi athi angisayini ukuthi ngicela isayini imali ngoba manje usufuna ukungiroba manje ngalesi ngisakho yabo ngibangitshela kunomcimbi athi sikubo ngeke ngisho igama kade kusayina ngisayinile namanje ngifuna imali umuntu angitshela ngayo iyona engiyifunayo ungangitsheli ngamaphepha kuphela nje so kodwa ke phela futhi ngoba senifikile sizozama ukulekelela ukuthi abantu abafundi kodwa kufundeni kwabo bengakhohlwa ukuthi baphuma phi ngoba ingabe sikuphakamisa mawuthi uyabheka manje ubona kwanda manje leli ibandla leli uthi ufana thanda nomunye nje imfundo singaphiki kwabo yabona
yikho begcina sebethandana bodwa manje imfundiso engaphezulu kwabo sebehlala ukudlula bona mangabe ufana semakhaya hamba esikoleni mawubuyele ekhaya bokhetha ingoma uye emgangeleni hamba uyokwenza into zasekhaya qhubeka ube umfana mawuthi ubushela qhubeka ushele ekhaya akusho ukuthi usufunda wena sekumele lokho wena uyodatisha nabanye abafana nizogcina nithandana vele ngoba isikhathi nesithuli samantombazane nihlala nodwa ngoba nihlala nodwa la ngenxa yale mfundo umbona ufana senezinto ezinhle kanti manje into uyabo usubona usubuka izinto zakho uyihalela ufana athi manje ilokho kongo hawu babukeli bami niyayizwela ukuthi uSgwebo uthini akasho ukuthi ningafundi ngoba nakho imfundiso nenza kanje uthi mengaba kunisebenzela fundani yena akafundanga ngoba ubonile ukuthi nanti ithalente lakhe nawe ngeke uze wazi ukuthi yini ezokuphumelelisa uzosiyeka esikole uthi ulandela indlela kaSgwebo kanti akusikho kwakho ngisacela utshela ababukeli bami ukuthi bakuthola kephi ingoma zakho bayilalela kephi khona bezokwazi ukuthi bekulandele engingakusho nje ke kulezi izitolo zamanje ezikhona za online ingoma zami ziyatholakala lapha ngicela ungayibali ngamagama azo mhlawumbe uzoshiya igama wrong umuntu abhala into engiyishilo nje mina obhede isingisi yabo kodwa izitolo lezi za online nje ezikhona umsebenzi wami uyatholakala ebese kuthi ku Facebook angikho mina ku Facebook sidalo nje ngagcina ngo2012 ngiyabona ama-page kaSgwebo khona ne-page ethiwa abantu eminenqwaba yabantu abalandelayo umuntu nje loyana oyidlala igame yakhe engingayazi engingahlangani futhi naye angikho ku Facebook nomkami futhi ayekho ku Facebook akekho nje umuntu ku Facebook kulabantu abasondelene nami lapho izinto nje likhona mhlawumbe ipage esingalithola kulona ke mhlawumbe ngoba uthi awukho ku Facebook mhlawumbe ukhona ku TikTok mase kudinga la ke ethi nanti ipage la Sgwebo ngoba siyazi ukuthi lawa ku Facebook akusiwona wakhe ngicela TikTok ngikhona ngiyubona nje la ngani ngicela bangivulela ukuthi ngiyayithola ngicela ukhona uSgwebo ku TikTok noma kuyona into engibhizi ngayo le yabo so umuntu nje ngiyembona ngathi uyayiphusha into zami lapha na ku TikTok uwe umkami masibisi nangoku umuntu ophusha into zami TikTok okhona TikTok futhi ke ngicela no senabalandeli okudlula mina ubani igama lika Masibisi ku TikTok khona bezombheka abantu hayi bizwa Masibisi Masibisi nje okay iyiphi imicimbi esingakulindela kuyona manje iyiphi imicimbi esingathi mesifuna ukubona umlandeli wakho uyabuka la uthi ngifuna ukuyobona uSgwebo ngiyakuthanda ukugida kwakhe ngiyathanda ukuthi unamagida ngoma amangaka ngifuna ukumbona face to face singakubona kephi imicimbi okwamanje ikhona yona ekhona ukuthi ke kunzima ukukhuluma ngomcimbi futhi ngempela enisakhulume ngomlomo uyabona ukupromote into ngempela ongayazi iqiniso yini uyabo ngeke ngikwazi ukusho lokho kodwa nje abantu uma bafuna ukubona uSgwebo bazobebona einkundleni nje ukuthi uSgwebo uyalana noma bezomsakazweni mawuthi umcimbi obenenhlanhla wangena emsakazweni kodwa hayi ube promote yimi ngoba imali mina bangibizele yona ngiyosebenza hayi kuba promote yeah okay sesivala nje ngoba phela sesidlile isikhathi sakho akukho ofisa ukutshela abalandeli bakhe ekhaya umuntu okuthandayo nje yini ofisa ukuyidlulisa kuyena ebuka le interview engifisa ukudlulisa ikakhulukazi einsizweni lento iyingiphathe kabi kakhulu ngingathi ngizoyikhuluma phi kunalento manje uthothi manje kuyaliwa manje ngothi yabheka kakhulu lento kuthi isibhama idlobe kakhulu manje yebo ngeke ngabona ivideo ngelinye ilanga lapha ukudutshulwa khona umuntu ehamba nengane nomfazi wakhe bangabe uyinsizwa nje awumluyisi umuntu ehamba nentombi yakhe ngisho ukuthi unamandla angakanani isithunzi somuntu fanele fanele uhloniphe ngaso sonke isikhathi awungcono noba umbambe ngelinye ilanga angiphathi makuthi uganiwe awukwazi ukuthi umuntu phambi komkakhe ngoba lo muntu ngoba ubulala isithunzi sakhe nje umkakhe ngithakamhlanje zakhe futhi nasemndeni wakhe futhi lo muntu ukhombisa ukuthi wena akayilutho yena uyahlonishwa ekhaya so nje abafuthi ngiyacela bekuqikelele lokho and futhi umuntu uma ngabe ngisho ukuthi umuntu uyamazi uyamhlula ungavamisa ukulisa umuntu amali ntombi yakho umuntu vele benamandla ongawathi wathatha ulimaza umuntu so umuntu uyahlonishwa ngaso isikhathi bese ngithi kubafowethu abaculi maskandi semculile siyanibona ngidumile futhi kanani phela kanani phela ngoba futhi nenhlahla niyaqashwa nithola nemali ngaphezulu kwethu aniganangani pho thina salobola yaphela imali
mina nayo imali ganwani ke manje yabo yebo khona ukuganwa kuyinhlanhla into osuke iphuke abakina ke into ufana uyiphoqa kodwa yenza phela sibone ukuthi khona la kufuna ukuya khona yabo ngoba mina nje ngiyayithanda leyo ikhulumayo ngokomthetho wangakithi ngisho ukuthi ungana nomfana kithi noma ngeke ubize mina ngelo gama kodwa fanele ukhuluma nobhuti wakho ngomfana khuluma nendoda yomuzi fanele ukhuluma nomnumzana ukhuluma nami kodwa ngeke ngikusho phela lokho yabo kodwa nje mina makuthiwa kudliwa isithebe ngeke uhlale nami wena endlini ngihlale sibayeni mina ngihlale endlini noma ngingakwenzi mina lokho phela ngiyingane ngaba nenhlahla ngasheshe ngagana kodwa abantu abagana hayi akukho kunye ofisa ukudlulisa kumlandeli wakho sesivala hayi okay niyamuzwa Sgwebo uthini ukuthi abantu abagane asikho isidingo sokuthi nenze lento eniyenzayo imali ibikhona noma kuyinto okuphiwa idlozi lakini kodwa nawe zama ukhombisa ukuthi ngiyafuna ukugana bakithi asiganiwe hey kodwa ke angiganiwe yebo sikhona ngoba ngisho ukuthi sikhona siganiwe nangu Sgwebo ukuthi cha enzani umnyakazo niyinsizwa ninemali futhi ayinokuthi imali niyiswele niyayithola imicimbi kuphela lapho kwami namhlanje siyabonga ukuthi nibukele lo mbukiso lo bengisacela ke bandla ukuthi ni subscribe ngoba ngiyalazi udaba ukuthi angeke ukwazi uku-apply ibhazari ungasubscribile ku YouTube wethu uhambe kona wonke ama page wethu uye ku TikTok ulike ucomment ushare uye ku Facebook na ku X futhi siyatholakala nasengcingweni futhi ungasidonsa kwingcingo siyatholakala sibonge babukeni Shathi yebo abona abafundi Sgwebo Sentambo Sgwebo senkundla yabo mfethu thina la ekhaya Sgwebo senkundla ngoba uyayigweba enkundla Sgwebo sestage namhlanje Sgwebo la emfundweni siyabonga ukhathini mfethu ngiyabonga msuthu nabonga ukuthi ukhulume kahle kakhulu ngemfundo and ngiyakwazi ngenza vele ukuthi awuhambanga ufika kude kakhulu ngemfundo kodwa into engijabulela ngawo ukuthi uyabakhuthaza abanye abantwana abancane ukuthi beye emfundweni izingane zakho uyakhuthaza ukuthi azinakekele imfundo ngiyabonga mfethu ngiyabonga cabanga ukuthi sisebenzisana ikhalo zakho zonke zazwakala nabahleli bemcimbi ngakho konke ngizwile nje manje lokho nixoxisana nomsakazi wethu ngizwile konke wethu enhlelo ubeka kuyena naye lapho ukhala khona nabahleli bemcimbi siyathembisa ukuthi sizohamba ngokuthembeka mangabuke enye video ngifunga ekhaya egcikeni ngafunga ngathi lo msebenzi wangithatha nje ngizohamba ngokuthembeka kuyo yonke umsebenzi engiyobe ngiyenza ngenhlangano nezizuzo akukho la ngifisa kube khona nechashaza ngifisa bonke abaculi bephathwe ngokulinganayo hayi mina kuphela Sgwebo kodwa nabanye abaculi abakude le nami ngiyafisa ukuthi nonke niphathe ngokulinganayo siyabonga futhi siyabonga inkosi kusise endleleni zakho zomculo qhubeke usigcobe stage into osigcoba ngayo iyona into esikwazela yona ukuthi siyakwazi ukuphawula nasi isifo sakho ezivela Umphehli Wemfundo hayi siyabonga kakhulu sangiqhubele seseke so nihlonipha nathi siyabonga